Incwadi Inhlansi Yothando yethulelwe uSipho Esihle noNtlezulu lesi isigcawu sama-21 kuKwaZondo. Wayehleli lapha phansi ecansini uSibusisiwe egebise ikhanda lakhe phansi. Angena uMaMlambo lapha emnyango. Hawu ntombi yami, phela ukuphuma kwephepha Sibusisiwe akusho ukuthi uma ngabe ungenzanga kahle kuzobe sekuchaza ukuphela kwempilo. Uzobuyela esikoleni, usemncane sisi. Mama, athi ulibona nje usizi lapha ekhaya ludla umunyu bese wena uzosho njalo. Mina ngeke ngikwazi. Futhi nje mina mama ngiyesaba ukulanda imiphumela esikoleni sekugcwele abafundi. Hayi. Yehlisa umoya sisi, yehlisa umoya. Hayi udabukisa kangaka Sibusisiwe. Phela umuntu utshala lokhu akuvunile. Uma ngabe ubutshala amadumbe kuqala unyaka, uzophinda uvune amadumbe ntombi yami. Muthi ukhala manje ngemizuzu yokugcina. Ngibe ngilokhu ngibuza uthi kuhamba kahle. Kahle ntombi, yehlisa nje umoya. Yesula inyembezi lezi. uMaMlambo eyishushuzela indodakazi yakhe lapha eyibambatha lapha emahlombe. Asule inyembezi uSibusisiwe aphume. Athathe isigubhu sakhe alibangise emfuleni okuyilapho ayokha khona amanzi. Nkulunkulu wami, yabona kungafiki kwamaloli amanzi. Nemikhandla iyahlupha ngokudla imali. Suka buka nje manje sibuyela kule nto yokukha amanzi emfuleni. Nebala afica abafundi befunda nabo bona nje ukuba bethukile ngenxa yalolu suku lwakusasa. Sibusi, kumbusho omunye. Sisi, yehlisa umoya ntombi, yazi nje ubonakala ngisho ebusweni nje iyakuthusa lento. Bahlekane, akha amanzi uSibusisiwe asithwale isigubhu sakhe eselibangise ekhaya. Nebala-ke ufike wangena lapha exhibeni lakubo, wathi ukushanashanela enzela ukuzibisa umqondo wakhe ukuthi ukusuka kulento. Yabona-ke angenziwa nje mina kanje. Yabona usebenzile uzongifunda ngiqonde. Kwakuwu-Happy ehleli lapha endlini. Angizukuze ngidlale nje. Angizukuze ngidlale isalukazi esidala kanjeyana mina. Xa sengisendoda yami, hayi ngeke, akulula. Nansi le nombolo. Lukha lucingo. Yebo sanibona. Yebo baba uMlambo, uyaphila? Ngiyaphila ndodakazi yami, unjani? Ngiyaphila baba. Ngicela ungazisho kuwena. Yebo ngani yami. Kodwa kunento engifuna ukukuthumelela yona. Into enjengani leyo? Cha baba. Into ethinta umngakho. Ethinta umkami muphi? Ngisho yena yedwa nje usebenzile. Hayibo. Usenani ukaMahlala? Cha baba. Ngicela ucela abafanyana abancane osebenza nabo ukuthi abakwenzele uWhatsApp. Khona lento ngizokuthumelela ku-WhatsApp yona. Kulungile ngani yami, kulungile. Yebo-ke baba. Uma ngabe usuwenzile ku-WhatsApp, ngiyobe sengikuthinta usungitshela. Kulungile. Alivala ucingo uHappy, ahleke kancane. Basendleleni ebuya emsebenzini uZakhele kanye naye usebenzile. Yize bexabene. Kodwa-ke kwangeza ukumsiza uZakhele uqinisa ikhanda ngalento. Kufanele axolise ayithobe lapha kwisinqandamathe sakhe. Baby, Zakhele khuluma. Hawu mama, ngiyaxolisa phela. Angizubona ukuthi uHappy ngimyekile phambi kwakho. Ngakhetha wena sithandwa sami. Hawu, sengikhethile mama. Uwewedwa ubambo lwami. Amamatheke usebenzile laphezu uZakhele ekhuluma kanjena. Mntakwethu, awungisize lapha. Ngisacela sithandwa sami ukucela lento. Angazi noma uzovumani. Yini leyo baby? Uyazi ukuthi yonke into nje ngihlale ngikhona ukutheleni ngikwenzele. Angifisi nangolulodwa usuku Zakhele uthwale kanzima ngikhona. Ngikhonela ukukuthwalisa imithwalo yakho sithandwa sami. Awazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Awazi ukuthi ubukhona bakho empilweni yami kusho ukuthini. Awazi. Ngingenza noma ngabe yini. Hawu cha, ayayithobisa inhliziyo yami lawo mazwi. Ngeke ngize ngiwadelele. Wena kasishi, wena kahlokohloko. Ngicela ungiboleke imali engange-100 ezilikhulu. Hawu, yini? Cha, umuzi kababa uyawa. Ngisafisa ukuyokwakha umuzi kababa. Ngizoyikhokha kancane kancane. Sithandwa sami, noma ungangachaza, noma ungangayikhokha, mangabe ngisiza wena nje. Kimi konke kuphelelisiwe. Uyidinga nini? Hawu mama, noma ngabe nini. Kulungile-ke ngoba inkulu kakhulu ayizukuvuma ukuthumeleleka nje kalula. Kuzomele mase ngihleli phansi bese ngiyakwenzela. Ahleke kancane uZakhele.
Ihambe njalo-ke imoto kwaze kwaba izongena lapha ekhaya. Bangene lapha endlini uSebenzile noZakhele bafica uNkosenhle eseqedile ukupheka. Aphaka ukudla behlale lapha etafuleni bedla. Lukhala ucingo likaNkosenhle. "Hey baby, ngeza sithanda sami, hawu." uNkosenhle owayesekhulumiswa kumuntu wesimame. Aqeda ukudla asukume nengubo yakhe eyayiyandlazela lapha ngezansi inamaphrinti ihambe iziqhenye lensizwa ungafungi ukuba intokazi. Bashayane ngamehlo uSebenzile noZakhele. "Mama, ngizokubona kusasa." uNkosenhle ephuma ngomnyango. "Sithando sami, ngizokwenzela nje khona manje." "Kulungile mntakwethu, ngisacela ukuyolala." uZakhele esukume eyongena egumbini lakhe. Ashaya ucingo. "Yini, ufunani?" "Cha mama, mana, yehlisa umoya sithando sami, ngiyakucela." "Umoya wani Zakhele? Umoya wani? Umoya wokuthi uhlekisa ngami ngiy'thwele? Wena moya ufuna ngiwehlise lo, he?" "Mntakwethu mana, ngizama ukunqanda sona nje lesi simo. Angithi ngizama ukuthi mina ngibe neqiniso kuwe. Ngicela ngimpelasonto ezayo ukuze ekhaya." "Ini Zakhele?" "Kunjalo sithando sami, ngicela ungasitheli abazali. Ngiyaxolisa ngokunimpintsha, sengimpintshela eduze. Kodwa izimo, angifuni umntana mazalelwe ekhaya engahlawuliwe." "Hawu sithando sami, ngiyabonga, ngiyabonga baby yethu." "Ngiyabonga kakhulu nami mama, ngiyabonga. Ngiyakuthanda kakhulu, ngiyanithanda." "Siyakuthanda nathi." Alivale ucingo uZakhele, ahleke kancane. Kubukeka sengazuthi izinto zakhe zonke zizoqonda. Ube esahleka kanjalo ngale nkathi kungena umlayezo. Awubuke kancane lapho uyimvilophi esuka ebhange. Engazuthi-ke manje ibhange lakhe selinonile. Uyazi, abanye abantu banenhlanhla. Bavele benze izinto nje zenzeke. Asheshe uZakhele eyobona ebhange eqinisekisa. Buka nje, kwakuzinkulungwane ezili-120 ngaphezulu, 120. Lena enye-ke kwakuthiwa nje yokugada ukuba izimo abhekana nazo uZakhele noma-ke nje-ke futhi akhokhele kuyo makhi. Lena enkulukazi kube kuwukuthi eyokwakha kuphela. Aphume segijima lapho eqonde kuyo uSebenzile afike ambambe amange. "Baby, njengoba kade ngisho nje kula mlayezo-ke ngikuthumelele wona ukuthi le engaphandle eyokuthi nje ukhokhele omakhi uphinde ugade futhi nje nezimo. Uma kuwukuthi kanjani ngizokuthathisela." "Cha mntakwethu, kulungile. Ngiyabonga kakhulu." uZakhele eyincinci nqulu efuna ukuzizwa ukuba ngaba kuyeni futhi akaphuphi. Nebala ukusa kubonwe nguye uMantombela noFalakhe sebelibangise esikoleni. Kodwa-ke kuhambe kuqala uFalakhe njengoba yena kufanele abe khona uma ngabe abafundi laba befika angaze ashawe esangweni. Bangena abafundi. Abanye-ke basuke sebeqala umkhuba omubi wokuma namantombazane nabafanyana. Nebala-ke asihliphizo sisho umkhulu leso sidleke seqoqola abafana nelamantombazane elase libuthene ubona nje ukuba laba abafuna ukudoja ukuya emthandazweni. Nebala-ke ebaqhuba ngenduku baze bafike emthandazweni. Kuculwe-ke lapha emthandazweni. Afike uMantombela angeniswe lapha ehhovisi. Ahlale-ke alinde ukuba baqede abantwana ukuthandaza. Bathe bengaqeda bathi belibangise emagumbini abo ukuyoqala usuku. Eze kuthishanhloko lapha ehhovisi njengoba esazisiwe ukuba sekukhona umzali ofikile. Aqoqe bonke-ke abafundisi nabafundisikazi abafundisa uFalakhe. Bangene lapha ehhovisi. Bambingelele uMantombela avume. Bambuza impilo, aphile naye ayibuze impilo. "Mama, mina-ke ngiwuMiss Dubazana, ngifundisa khona lapha esikoleni. Ngingumphathi wabo bonke nje abafundi abenza izifundo zikasayensi, HOD." Ayibuka uMantombela lenganyana encane ekhulumayo uzubone nje ukuba cha iyazazi bo. "Mama, ngonyaka odlule umntwana wakho uFalakhe ehlatshwayo
Kusukela nje ekuqaleni ayikaze bikho ikota ayiphumelelayo. Buka, nansi nje imiphumela yakhe. I-physics wayethole 23%, u-level 1 lowo. I-math wayethole yeheni uNkulunkulu wami 11, ngekota yokuqala wayethole 11, u-level 1 lowo. IsiZulu wayesithole ngo-30, u-level 2, akaphasi lowo muntu. I-life sciences wayethole ngo-29, i-LO wayethola u-40, isiNgisi wayethola u-19, i-geography wayethola 7. Ngekota yesibili kwaphinde kwafana ngoba nje nansi i-physics yakhe uyithole 15. Ukunokuba kube ngcono kuvele kwehle kakhulu. Buka nje, buka isiZulu 27, buka ibalo bakwethu, bukani. Lithi qifi enhlizweni kaMantombela leli lithi bukani. Nansi intombazane ibukisa ngendodana yakhe bo. Bavungame bonke-ke abafundisi nabafundisikazi, abanye bekhunkuthelana bengafuni ukuhleka. Kodwa-ke ngasekugcineni kulubhungwe kudaba likaFalaki, njengoba secaca nje ukuba akwaziyo ukuthi uphumelele kanjani. Nange sebonakala kamatikuletsheni. Mama, akekho-ke umuntu ofisa isikole sakhe singenzi kahle. Uhulumeni uhlala phezu kwethu uma kuwukuthi abantwana benzi kahle. Siyacabanga ukuba simbuyisele ebangeni elidlule. Ngeke-ke kuze kwenzeke lokho. Nithi ngeke kuze kwenzeke lokho. Nifuna ukuhlekisa ngami ngibacele? Bemangale manje. Angithi ingane kaMacele nifunda umatikuletsheni, neyami-ke izofunda umatikuletsheni. Ashaye itafula. Ubani umntaka kaMacele? Kubuza uMiss Dubazana. uMelizwe, hawu, uMelizwe mama ave phasa kahle. Yeyi, uphumelele kahle ngonyaka odlule. Avela dini uMantombela eshiya umhlangano kanjalo. Athi lapho esemile eminyango aligcizelele kodwa leli lokubufa lakhe akukho lapho azobuyiselwa khona emuva. Aphume uMantombela aze ayophuma ngesango lesikole. Uhambe njalo kwaze kwabuya afika kaHlatshwayo. Aphakela umtshebhula kuqala esangena nje sasuka esikoleni esadinwe kanjalo. Uthe engaqeda ukuphakela umtshebhula, uye loyana eqonde endlini afika athathe ukhamba. Alibeke lapha eziko, avale aze aqinisekise ukuba cha, nomuntu ohamba phandle ngeke aze ambone. Aqaleke lapha phakathi okhambeni agovuze ngomkhonto, aludume njengamanje. Aphume phandle, nali izulu seliqala ukuqoqa amafu, seliqala ukuhlanganisa amafu, selilokhu lizizizele njalo. Ey'koleni ey'ningi-ke kulesi sifundazwe uhulumeni usakhuthaza ukuba uma ngabe izulu liphendula, othishonhloko abayikhiphi iy'kole njengoba kusuke kunabafundi abasuke besazowela imfula bengaze beficwe ziy'mvula ey'nkulu njengoba selivamise ukunetha kabi esifundazweni kwemuke nabantu. Kumphoqile-ke nothishanhloko ukuba makabakhiphe abafundi laba. Yena nabanye abafundisi abahamba ngemoto yakhe abathatha ngayo phecelezi istafu, nabo bahambile bayongena emotweni. Nali izulu selifikile futhi liza nenkulu imvula. Ayisusa uthishanhloko imoto. Sekugcwele amanzi lapha phansi emgwaqeni akusahambeki nakahle. Lalokhu lighoze njalo likwebhe imibala emibi esabisayo. Baye bafika othishanhloko kwelinye lamabhuloho ebelingasabonakali ibhuloho ngenxa yobuningi bamanzi. Bememeza ngaphakathi ngale nkathi imoto iphaphalaza iyosho phakathi ebhulohweni. Sibonge kakhulu-ke kunina nonke eniwesekayo umsebenzi, inhlansi yothando. Okuhle uma nisenzela thina, nathi sizoqhubeka sinenzele lokhu enikuthandayo nalokhu enikuthokozelayo. Siphinde sihlangane esiqeshini esilandelayo ngokuzayo. uNkulunkulu abe uNkulunkulu kuthina, nathi sibe ngabantu kuyena. Mina nginithanda ngothando olubomvu, ngoba olumhlophe liyangcola. Nginithanda nonke, nginithanda uRay. Stop recording.